in Mark chapter 16 beginning from verse 1, ivangelo kaMarku, sahluko isishumi nesithupha. Selidlulile isabatha, oMaria Magdalena noMaria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba beze bamgcobe. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Bakhuluma bodwa bathi, ngubani uyakusiginqela itshe lisuke emnyango wethuna na? Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba lalilukhulu kakhulu. Kuthe bengena ethuneni babona insizwa ihlezi ngakwesokunene yembethe ingubo ende emhlophe bethuka. Kepha yathi kubo, ningethuki, nifuna uJesu waseNazaretha obebethelwe esiphambanweni. Uvukile, kakho lapha. Bhekani nansi indawo lapho bebembeke khona. Kodwa hambani nitshele abafundi bakhe kanye noPetru ukuthi uyanandulela ukuya eGalile. Niza kumbona lapho njengalokho eshilo kini. Base bephuma babaleka ethuneni ngokuba babefikelwe ngokuthuthumela nokumangala. Kabashongo lutho kumuntu ngokuba babesaba. Esevukile kusekuseni ngosuku lokuqala lweviki, wabonakala kuqala kuMaria Magdalena ayekhiphe kuye amadimoni ayisikhombisa. Yena wahamba wababikela labo ababenaye uJesu, besalila bekhala. Kwathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye, abaze bakholwa. Emva kwalokho wabonakala ngesinye isimo kwababili kubo bebehamba beya emaphandleni, nabo bahamba babikela abanye, nalabo abaze bakholwa. Ngasemva wabonakala kwabayishumi-nanye behlezi ekudleni, wabasola ngokungakholwa kwabo nangobulukhuni benhliziyo yabo, ngokuba bengakholwanga yilabo abambonileyo esevukile. Wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke, nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyonga. Uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayakubeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Njalo-ke iNkosi uJesu isikhulumile kubo, yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngasokunene sikaNkulunkulu. Kepha bona bephuma bashumayela ezindaweni zonke, iNkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo.